Izicathulo ezintsha. uSipho uya edolobheni nodadewabo. Udadewabo uhamba ebuka izimpahla ezitolo. uSipho ucikekile. uSipho ubona ukufanele yena. Amanani ezicathulo ahlisiwe. Uyazilinganisa zonke. Udadewabo umthengela izicathulo zokudlala ibhola. Kungani bejahe kangaka ukufika ekhaya? Ngenhlanhla ufike ngesikhathi enkundleni yebhola. Ugqoke izicathulo zebhola ezintsha. Imibuzo. Phendula kuma-comments. uSipho uya nobani edolobheni? Yini ecikekile uSipho? Yimaphi amanani ehlisiwe? Udadewabo wamthengela izicathulo zani? Ufike egqokeni enkundleni yebhola. Samantha